Africa my continent, Africa my home, Africa the land of our ancestors. Sise Africa, sise South Africa, siKwaZulu, sise Zululand, i-district. Umasipala waNongoma, isigodi sikwaDenge la sikhona. Udaba olubuhlungu, olunyantisa igazi, olubuhlungu kakhulu. Umndeni wakwaNtshangase, la umfana khona ona-27, ngomsombuluko mhla ka-21, utholakale bulewe ngesihluku esikhulu. Okubuhlungu kakhulu ukuthi ingane ayihlali nakhona la ekhaya. Ingane ibiyozama amathuba phesheya nezilwandle, ibuyile ngezizathu ezithize zasekhaya, yasihlangabezana nalesimo. Kodwa ke nangusisi uzosithatha through, yasichazele, akwazi ukuchaza, angakwazi ukuchaza, akakwazi ukuchaza. Kodwa nje udaba luthalume kanje, dadewethu tshela abantu ukuthi ubani. Mina igama lami nguNontobeko. Yes. WaNtshangase. Yes. Ubhuti wami omncane elasibona sekhaya. Ufunde eTshwane, wagraduate, wathola idiploma in musical theatre. Yes. Waphinde wagraduate futhi wathola i-degree kuyona musical theatre. Wayesewenza i-PGCE. Yes. So esabhizi ne-PGCE wayesethola ithuba lokuya e-Europe. Yes. Eyosebenza maqondana ne-musical theatre. Oh yes. Wasebenza ke lezo inyanga ayisebenza, wase wabuya ke ebuyela inhloso yakhe ukuthi abe phesheya eseqedile nge-PGCE because wayesabhala. Wabuya ke ezoqhubeka ne-PGCE yakhe ebeseyiqeda beseqeda nje kahle kahle because umama kade deposita imali nje yokugcina yokulungisa yokubhala isifunde besefunda nje izifundo ezimbalwa. Yes. Ebesethi ke mayiseqeda ke ukwenza i-PGCE bese eyabuyela ke Europe eseyokhuleka ke because vele uzobe seqedile. Kuthe ke ngomsombuluko ekseni mina nje ngilele ngifonela umama ke ekhala uThulu sebemnqumile. Khona lapho ngashaya uvalo ngakhala nje because mina nkanile eVoni. Yes. Ngagijima ke ngabuya sengigijimela ukuthi ngifuna ukuzobona ukuthi mayibethi mangabe ethi bamnqume endlelani. Mangifika ke ngiyafika esigamekweni ngifica kugcwele abantu, ngifica nje uphoswe emseleni ngenhla kwamakhelwane, umakhelwane wasekhaya bamphose emseleni wamanzi, enqunyiwe nje impela ikhanda lilenga, kuvela nje yonke into benqunywe nje lokhu kwangempela wanqunywa uqhoqhoqo. Okubonakalayo ukuthi lo muntu owayemenza wayenesikhathi nje esanele ukuthi ayenze lento le. Okubuhlungu kakhulu ngempela ukuthi uhambe ngendlela ebesingalindele ukuthi yena engahamba ngayo because beyingane nje right ehloniphayo ethanda ukufunda eyibona nje esemazweni belo muntu nje oyibona nje eyinto enkulu nathi bese sithembile ukuthi uzoliphakamisa ikhaya lizophakama ikhaya ngaye ngoba beseqalile vele nathi sesisha isifuba nje sokuthi ingane yasekhaya ibuya phesheya. Tshela mina ngesikhathi ubefunda eTshwane. Yebo, ufunda eTshwane. University of Technology. Yebo. Ubehlala khona ePitori? Yebo, behlala khona. Kusho ukuthi uhlala iminyaka emingaka phe u4 u3? Hlala 5 years. Hlala 5 years. Masiyonke. All right, okay. Awusithathe kancane la ufunde phi la ekhaya amabanga phansi? Ufunde amabanga phansi la ekhaya ne-high school wayifunda la ekhaya. Waqeda wase wahamba kwayePitoli. Ngifuna ukubheka nje ukuthi uhambe nini, khona ngifuna ukuyibheka ukuthi ukuye ePitori uhambe ngamuphi unyaka? Ngo-2019. 2019. Wahamba wayePitori, wafunda waze waqeda ePitori. Mayiseshaya ePitori ke useshaya nephesheya manje. Manje uba u2025 lo muntu wahamba lapha ngo2019. Akasahlali la. Ebehamba ebuye ekhaya njengabasenje isikhathi akasenaso isikhathi sasekhaya. Angithi ngifuna ukubheka ngokuthi dadewethu mangathiwa khona umuntu mhlamba wayemgcobile uyabo wayemgcobe kusho wayefunda u10 makunomuntu kuthiwa lento iqondene nayo waphela manje sesiyafanekisa ukuthi ingane yenzeni khona into yamgcoba
khona umuntu yamthathela intombi ngoba phela ingane yomfana ngeke yebo nganomfana khona umuntu yamthathela intombi uyena uzobuyisela uzo revenge kwenzekeni isimo sasekhaya ubaba mhlambe uthwala izono ezikababa wakhe noma ekamama noma ezenu noma umona nje wendawo ukuthi noma into yasemndenini ukuthi khona onomona ukuthi ingane iphethe ihlonti manje iphethe ilight ukuthi no asiyiqede lento ngifuna yikho lokube ngithi ngibuza umbuzo ukuthi uhambeni ngoba uthi 2019 sengikhanyiselekile ngoba nje mina bengizothi ayi ngaphandle makunomuntu impela wayemenze kabi makunomuntu kuthiwa wayemenze kabi ubeyibambile lento baze wamlinda ufike ekhaya befike insuku engaki ngoba elokhuza nje njoba bezokwenza bese vele sesekhaya nje ebhizinisi PGCE oyenzela ukuqedela yes enzela ukuqedela bese yahamba ngoba bese uye waya nase Cape Town waphinda wabuya futhi bese sekhaya nje ebhizinisi PGCE ethi ke mayise ngoba besezoqeda bese yahamba ke buyele emuva eEurope ingane lena ebeyiphethe iminxa ye2 ukuthi okay ngapha ngenza imusic kodwa ngifuna futhi ukuqedela lento ngivele ngenze i-teaching ngenzela ukubalansisa ukuthi ngingafunda bese ngiyafundisa mhlambe bese yofundisa futhi umusic lona vele mangathiwa futhi ufuna ukucula uzobe ecula mayifuna ukumanage futhi ube umuntu othanda ukuact umuntu othanda ukuact nje ngoba na TikTok nje impela nje udumile uyaziwa ama-video akhe maningi TikTok nathi lento esiyibuza yona ukuthi ebeyini le ayenzile ebengeke isakhulumeka yenzeke nini because kubuka ngathi nje into umuntu ayihlelile akwazi ukuthi ungaxabana nomuntu manje bese uhlela ukumnquma khona manje no ngoba ngisho ukuthi bengifuna ubheka u2019 mawukuthi kwaku20 futhi yayinkulu lo muntu futhi ngeke ingane engaka ngathiwa ngaphandle ingane behamba ihlukumeza abantu ihambulala abantu manje ukwenza kwakhe isikole siyamphikela simbhaila out ukukhuthala kwakhe ukuhlakanipha kwakhe kwesikole kumbhaila out ezintweni la ukuthi mhlambe izingane isuke zi-involve khona ngoba ngezazi izingane kodwa kulesi simo lesi hayi ngeke iyambhaila out hayi sibuhlungu kakhulu Nongoma Nongoma akwini nonke yebo siyavuma ungcolo ngaka laze langcola ihlala Nkosi siyacela bakithi ozolekelela nje ukuze umndeni uthole iclosure mase kutholakala abenzi bokubi ngiyazi ukuthi enkantolo kuyohamba kuhambe kuvela ukuthi into yayisuka phi yebo ngeke savuka ngayisavuka ingane kodwa Nongoma angazi angikwazi ungcolo ngaka mina uma kuthiwa ingane mhlawumbe bivele iphithizela like angeke sazi kodwa uyabona nje lo muntu lo focus umuntu obefocus kakhulu umuntu obefocus ngempilo efuna impilo engcono nje izama Africa my continent singabamba izidadewethu siyabonga kakhulu nje ukuthi noma nisemanzini kunjalo kodwa nishare nabantu isimo esehlile ekhaya siyabonga kakhulu sibonge nje umphakathi wonke wokwaNongoma namaphethelo nezihlobo na wonke umuntu nje obambe iqhaza kuwonke amazinga okuphila ukuthi ingane egcineni kosuku ibekwe ngendlela enenhlonipho enesizotha kubhlungu bonjalo kodwa siyazi ukuthi ngelinye ilanga mhlambe iqiniso siyolithola ukuthi into yakhona ithini yebo sengishilo ngeke savuka kodwa ukuthola iqiniso mhlambe kuyolekelela kuyonipholisa amanxeba angifuni nokubuza ukuthi umama unjani hayi uphelile hayi ubaboni bese khona no baba kade ashona ayimazi ubaba washona ubaba ena 3 years akamazi ubaba nje umama nje betika yedwa nje ezama umama uhlanganisa uyadayisa ekhaya usebenza lapha kamasipala ema-toilet ama-toilet edrobheni leyo mali uyithathe ihlanganisele ingane uhlanganisa ingane ukuthi iphile impilo engcono hey Africa my continent kusekude ukuthi sibone ukukhanya kwelanga uma ukuthi sihamba ngalendlela esihamba ngayo ilight nje yelanga kusekude
uma umona usungaze ufike la ekutheni ngaze phuma isidumbu kabuhlungu kanje ngoba purely kuyacaca nje ukuthi hayi ngeke. Kodwa kangisho lutho angisika kwaNongoma ngaseMatuba. Ya siyacela bakithi eAfrika siyacela. Hawu. Siyabonga tatwethu. Thank you.